Hi there, Sanbonani Molweni. Welcome to Fix Channel. When you're here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. I being pictures on social media ngifuna ukubheka leya swimway ukuze ngibone ukuthi ngempela nina into enisayibanga notirelo nibanga ukuthi wathi usine umthengele into engekho right, into engena style yena uphethe style. Kodwa mina ngizwa ngani ukuthi utirelo uphethe style ngempela ngoba ngizeni ithi umpumelelo mayinotirelo ugqoka kahle. Kodwa nikhuluma ngephutha khona lapho. Naye futhi utirelo niyakhumbula nje siqala ukumbona beku-episode 3 or 2 la ehlangana khona uMpumelelo ethi hayibo lento egqoka uMpumelelo ngeke ayihlangani-ke nje usafuna ukuthi nje ngimlungise kahle afunde ukugqoka. Sambuza-ke sekhalaza nangesimo singazi ukuthi kuphela ngoba manje ngalesi sikhathi bekune-pregnancy ubesefuna iswimwear enjani noma ubefuna-ke into efana nezo-Rihanna ngoba sibabonile u-Rihanna ukuthi hayibo yabe i-pregnancy beyi olunye uhlobo. Kodwa kwesitayela hayi sengiyibambile kunini shuthi niyamvumela utirelo ukuthi hayi isitayela ngempela yena usiphethe ngoba nina manje nithe i-photoshoot yavuyokazi neyatirelo ayifani. Naphinde nathi futhi uMpumelelo maye kanye notirelo ugqoka kahle. Bakhona kodwa ogela abanjalo nobhuti abanjalo ukuthi hayi ngeke ngikwazi ukuba nomuntu engizothi ngihamba naye egqoka into engacacile mase yamtshela ukuthi hayi baby awufake lokho awufake lokho kuyahambisana. Uvuyokazi ukuthi ushaye uvuyo ushaye bandla angazi ukuthi simthini uvuyo kodwa nje ngiyabona ukuthi wayesebethi akuvuka ubuxhosa bakhe. Kodwa ngiyamthanda ngiyabathanda bobabili kodwa uvuyo hayi naye ngathi usebheke phansi kakhulu khona sebemphushisa inqola uphusha utirelo. Umpumelelo yini engazenzeli njalo iswimwear yathenga uSnake. Utirelo usefuna ukuzwa umnandi-ke bokuphushwa ngenqola kumele ephushwe uvuyokazi akaphushwa ngani usibindi. Hayi vuyokazi kumele bebizwe meeting ukuthi ezinye izinto ibala ngoba lo engathi unomqondo wangapha usofuna ukuthi lo vuyokazi-ke naye kumele iveze lakhe iside engalobi i-pregnancy ayisekho singaba kukhona mase bebuya ku-season 2 uvuyokazi sifuna ukubona lakhe iside engavumi ukuthi emhlakaniphele untombazane. Kodwa kwi-TV show mase bengaphandle phela into yabo asiyingeni kakhulu bexolelane-ke bephathane kahle kodwa ku-TV show uvuyokazi isisi uthatha intombazane uyibeke endaweni engakuzeli ngokuthi mina kugelwa kuphi nawe ugelwa lapho. Nina-ke nisalokhu nibanga le swimwear ngiyitholile ngase ngiyaqhathanisa ukuthi hawu uSnake akamthengelanga into exakile kangakanani. Utirelo yena wayephethwe yini ngempela. uMpumelelo wayengahambi ngani-ke futhi ukuyothenga ku-season 2 uMpumelelo akeke emanage lesi sithembu sakhe. Zonke izinto ey'phathelene no-girl or nabafazi bakhe namakhosikazi akhe ke ziphathwe wuye ukuze thina mase sijaja sijajele ukuthi kahle kahle lento oyiqalayo uMpumelelo uyayazi noma awuyazi ngoba manje mabezosukela uSnake hhayi-ke bazothwala kanzima la ku-social media ngoba abantu abaningi abafuni noSnake. Nami angifuni ngoSnake kodwa ngeke phela ngize ngihlasele iy'ngane bakithi. Mina ngizwani-ke nalento yokubhulisha. Okunye-ke ayikho into eserious bengizonitshela khona bengizothi ibukeni le swimwear yayingenayo inkinga noma wabona ukuthi eyavuyokazi ihlala kahle kodwa phela uvuyo bheke ngalesa sikhathi bebengafani. Hayi nayo utirelo akahambise ukwenza kwakhe ku-season 2 ngoba mayize ngokushisa nabantu bazomhlasela ngokushisa and abanye abantu-ke into bayithatha bayigcine bengaxoli. Uze ungasazi-ke manje ukuthi sekuzofanele kuthiwani ngoba le i-TV show nje umdlalo kamabonakude. Nami ukuthi ngithina ngazi ukuthi ugesi uhambile khona mase kuhamba ugesi kuba nithwena-ke kodwa-ke seniya-understand-ke ngiyanithanda-ke into engapheli. Thank you so much for your love and support. Ngiyabonga angiqedi, bye bye.